Elami igama nguSandra Sandile Prince ngwakamthembi sibonga bathi ngadlanga nje iqophisana ngempela inkalakathi impezi emnyama ingadangade kumthakathi ngiyakusongela ngiqhamuka kwizindaba zikaBhoqo online radio kodwa ke senimkantshubovu kwezokusakaza ngoba ngiqala ukusakaza lapha na ke kwiSiyathu Suku FM ngo2018 kwase kwathi ngo2022 2023 ngasakaza kwiVibe FM kanye nasokhosini FM ngasakaza noBK Mchunu BK Mabricado okuyena umsakazo wangenza ngathanda iradio kusukela ngimncane kakhulu. UBK Mabricado wayesime ngena kanje emsakazweni uKhosi FM njengoba namhlanje kuyi-radio day inqalabuso le yami ngoba kuba wayengekho ngaba ngisiphethe lesitayile sokusakaza okuyisona engidla ngase izizwe okuyisona sitayile samaphambili njengoba sazi ukuthi uBK wayeyinkosi yabasakazi. Wayengena kanje uBK Mchunu elami igama ngubheka BK Prince ngokamchunu ratata inyona konakele sikiya ngengoma emsakazweni ukhona uSiphongo Dladla akahambe yedwa ukhona umdonso ongadonse kodwa mdonsa kudonseka wena bathi mina nguBK Mchunu step nomvilopho umshawenyanga yeswazini kuyisinelunda ratata nca nkosi.